Chairman ungunika isikhathi ungitshele ngegame yanamhlanje. Kunjani bhuti wami? Ngibonge kakhulu Prime. Ngiyabonga mfowethu. Yeah. Uyabona nawe Moses Mabhida kusimbakele mfowethu. Sure. Yeah. Kodwa ke bengicela ukuvelisa something before ngikhulume yabo. Thank you brother. Ngoba abantu bayabona uchairman atrenda abazi ukuthi uchairman utrenda from where. Okay. Yabona. Uchairman naye unabantu abamlidayo. Exactly. Unabantu ukuthi bayamanager. Exactly. This is my manager. Okay. uJomo 110 yabo bengifuna nje ukuthi ngike ngimfake Okay. Mntaka baba mase siza ku game eOrlando Pirates nalabafana ngibazi igama labo abaseThekwini kodwa kusalayo laba abandlulayo Mntaka baba ngishilo mina ukuthi thina siya ku final and sesifikile and sequbula uyabona thina mfowethu sibuya kusikhunga si very difficult. Uyabona iOrlando it's a best institution. Yebhola. Lapha yana ngeke ungene uphume. Uyabona abaphumayo baphuma ngembobo enalidi Mntaka baba. Uyabona njengoba size la size sazi ukuthi Orlando Pirates will advance to the final. But ke asikwazi ukuhlala endlini. Sithi Orlando Pirates will advance njengabantu basegoli size kanje sizo yenza isiqiniseko sokuthi siyandlula bafethu uyabona manje abanginike umanqoba nqithi siqede le ndaba ayiphelanga laba angithi umanqoba uthe umanqoba ku interview yakhe bekafuna ukushaya iPirates 6 but wa reserve ama goals for the next game hayi mfowethu thina asiyilap tiger runa ready fufane Yeah. mina ngikhuluma wonke ama language Sure, bro. uyabona amanqoba mfowethu ngiyakuthanda hayi futhi thi ngimbize kahle baba manqoba ngizokuhlaba mina ngeke miyeke umanqoba hayi noma ingaphuma eTV kodwa ngifuna bona ilanguage ngizomhlaba mina umanqoba Angeke umyeke gibela phezulu ngizomhlaba la ngimhlabela kuze kube right ngiyabonga bafethu ithuba lokuthi akho Brian ngokugcina before mhlambe uyehla le stage. Ngifuna ngitshele Pirates equalifyile ku final. Ilinze igame yakusasa between Marumo Gallants and Golden Arrows. Yeah, ngifuna ngitshele ngaleyo game usiyiphi le uyifunako ku final. Buti wena ukhuluma ngeBlack Label. Okay. Ithi ngikubuyisele emuva. Yeah. Thina as Orlando Pirates fans sisalinde eLupopo leya lo phaphayo. Nabo sobangena. Yeah. And masingangena lapha. Eh. Amtsipe shem sorry. Okay. Yeah bengidlulisa before ngifika lapha. Mangabe ku final ngithola iMarumo. Yeah. iMarumo yangikolota mfethu. Yakukweleta. Yazi inkolota ngani? Yeah. Leya 1-0 yase Bloemfontein. Okay. Uyakhumbula? Hayi thina sivukile mfethu. Uyabona thina ucoach wethu ukuthi ufaka bani asinandaba. We don't care. As long as we get the win. sifuna iwin Yeah, we understand mfethu. Yeah. Overall all statements are sisho already le cup sewuyibambile etandleni takho. Hayi mfethu wena ukhuluma kahle. Angikhulumi kahle. Mawuthi already. Yeah. Mina ngwini final. ingasitaki le cup Driver ngibonge isikhathi sakho le. azibona ukudakwa le cup Ngiyabonga mntaba. Ngibonge kakhulu. Ngitsho laphi Sure. PSL Pulse. PSL Pulse. PSL Uqala Pulse. uvela musi sikufollow Ngiyabona uqala uvela musi